Ngazula, ngazula, ngaze ngaduka, ngazulelwa ngamanqe angibamba ngonoxhaka wokufa. Ajule mbijana okwami ukufa. Okwami kwaqala kude le emumva. Uthando lusasikhulisa ekubeni nalo lusakhula. Sathula salibuka, nalo lwathula lwasibuka, lwavuka lwazithuntutha, nathi savuka ngalo sazithuntutha, sathula salibuka, nalo lwathula lwasibuka, lwathenga izimpahla ezintsha zabantu abasha, lwaqonda lwaba ngumuntu omusha. Abanye uthando baluthole bebulawa inkemane, base besebenzisa lona ukudla ubusha. Ngapha umuzwa wenkanuko uyaqala uyajula. Ngapha umuzwa wenkanuko udlala inkositina yokufa. Yazi, nginokuzibuza, nginokuziphendula. Wena uma uzibuza nje uyaziphendula ukuthi kungenzeka yini ukuthi inkanuko ingumuzwa obole ngokuphuthuma ungakafiki kwinhliziyo yokuthula, kwinhliziyo yokubumba, kwinhliziyo enenxeba elingakaze lathunukwa, kwinhliziyo engakaze yathukwa, kweyisikhwama samadayimani inhliziyo edweba isithandwa sifane nezinkanyezi namaqabunga, kwinhliziyo efica isikhala ibese iyathunga, kwinhliziyo eficwa ikhala, ikhala ngokuthi la kakusekho ukuthula. Saqala uthando salifunda ngezindlela eziningi ezahlukene zokufa, ukufa komphefumulo ophilisa umzimba ngomuzwa wokubuka nangomuzwa wokubukwa. Iphupho eseliphefumula ngenxeba elingasakwazi nokuvuka liyozifeza kabusha okanye libalekele kweliqotho ilunga lomphakathi liyoziveza kabusha. Zolo lokhu uthando belukhanya njengelanga, lawa lacoshwa zinkukhu kwaba nenqwaba yamathuna. Abanye ububanzi bothando bubakomelise ngezintambo ezinde ezinhle zokuzikhunga, ngeshwa nangenhlanhla. Abanye babone sebeziqashula. Kombe thina bantu olwethu uthando alufani nolwamajuba. Sinamaphutha. Inkinga nje siyavilapha ukufunda.